Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If it's any, thank you for love and support. I appreciate you. Siyahleba we guys. Izingane zesimo season 4 bayabuya. Ngagcina ke sixabane sibanga indaba yokuthi awu u-Amahlo sekhona manje ke sekubanga ukuthi nansi isandla saMpumelelo sibamba sidedela ku-Amahlo. Yazi-ke ngoba isithombe lesi esisijajayo asikho sure ukuthi uMpumelelo akafuni ukubamba isandla or isandla usibamba ngenkani, u-Amahle ophunyukayo uMpumelelo uyamdonsa ukuthi ngicela ungibambe kancane kancane, yabo. U-season 4-ke uzosicacisela ukuthi kwenzakalani. Uyabaleka umakoti, uMpumelelo umdonsa ngenkani. KwaseGringani ifoni-ke khona la eduze. Ngicela ngizobuya khona manje kuzoyiqedela indawo. Thank you so much for love and support. Ngibonga ngiqede. Bye.